Owanhlelo intshela ngane zakwethu ukuthi masi senkundleni ehlangene nezingqwele noma la kukhona khona izingqwele angeke kuze kube khona ukuphumula. La ikhona khona ama-Blue Nation nama-Red Nation angeke kuze kube khona ukuphumula. Ngaphambi kokusiqhube nakho konke othi ngibingelele. Sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena mathinto ocebo intombi zomqomela amehla kabanye baqomela imali ethowazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala lencethu enze kulungele press subscribe button share phinde comment khona konke subscribe by khona khamba so senze ube wena oqala uthola notification mase kufakela video ehamba phambili. Ngane zakwethu kusukile ukukhuluma lapha enkundleni yokuxhumana eyaziwa ngo-TikTok njengoba-ke kuye kwasabalala kwavela lapha ivideo yakhe uLwah ecula eParis isena 14 million views lapha ku-TikTok. Abantu abaningi bathi kuyavela-ke njengamanje ukuthi-ke igcokama elisha likaze libe namandla futhi soze libe namandla ngaphe kwaLwah. Lokho kucacisa ukuthi ngokusobala ukuthi ingoma le ukuze itrend kangaka noma-ke ibe seqophelweni eliphezulu kangaka emehlweni abantu noma-ke ematheni ngale ndlela esematheni ngayo ingoba uLwah uyayipromotha noma eyipromotha futhi uyena one-following eningi engathathe side such as ama-Blue Nation nama-Red Nation abakwazi ukuthi bebe ne-power edlula ekaLwah ngoba uLwah uneutral. Uma bethi neutral uphathi nendawo wonke umuntu othanda umculo uyakwazi ukulalela izingoma zikaLwah. So kulula kanjalo ukuthi ingoma yamthandeni igcine ifika la ekhona njengamanje. Umbuzo omningi uthi-ke uma ngabe kukuthi yonke into kanjalo kanti bahlulwa yini bona ukuthi-ke laba bama-Blue Lion beshaye noma u10 million-ke okukhombisa ukuthi nawo ikhona inhlesana abanayo noma-ke abayenzayo. Ziningi-ke impendulo zabantu engingakwazi ukuthi ngigcine ngiyifunda zonke. Mina mlaleli wami abantu okuyibona ngigcine ngikhuluma nabo noma okuyibona ngisongilindele imbono yabo inina la ku-YouTube channel ukuze ukwazi ukuthi ngithathe umbono yenu kufanele uye lapha no-comment section usho ukuthi wena ngampela njengoba ubona la ingoma le kaMthandeni igcine i-reach 14 million lapha-ke views ku-TikTok kwenza yena-ke kwi-profile kaLwah. Ngabe lokho kunamthelela muni ekutrendeni kwengoma yegcokama elisha? Uyabavumela yini laba bathi ingoma yegcokama elisha itrendiswa uLwah noma-ke itrendiswa ukuthi kukhona uLwah phakathi? So if ukuthi uyavumelana nalokho mlaleli wami ngitshele lapha no-comment section. If ukuthi uyaphikisana nakho ngitshele futhi lapha no-comment section. Uzokhumbula ukuthi uPenny Ntuli wakuveza ukuthi ingoma yakhe uMthandeni kube bengekho uLwah ngabe akusiyona le Paris esiyaziyo. Ahlangana lapha kwi-comment section ungakhohlwa ukulike, subscribe, share phinde comment kuna konke lokho izinto uzenza mahala and futhi uzenza mahala kunjalo usukwenza ukuthi ube wena oqala othola notification mase kufakela everyday. Hamba phambili mntwana wethu ubambe kwivideo landela. Mina kwamanje ngitshela ukuthi ngiyakuthanda. Thank you.